Sanibonani, uMaMjilo onibingelelayo. Namhlanje ngizonixoxela ngenganekwane ekhuluma ngesobho lamatshe. Niyalazi isobho bangani bami? Elanamhlanje-ke isobho, yisobho lamatshe. Kunesihambi esasilambe kakhulu, sasihamba sicela emizini yabantu. Abantu babengenakho ukudla, befisa ukusipha isihambi. Kodwa isihambi ngenxa yendlala sathola icebo. Isihambi-ke sathola ibhodwe, sathatha amatshe sawafaka ebhodweni, sathela amanzi amaningi, sabasa umlilo, sabeka ibhodwe eziko, sama salinda ibhodwe laze labila. Lisabila-ke ibhodwe lesihambi, kwafika umama wacela ukwazi ukuthi siphekeni isihambi eziko laso. Ngipheke isobho elimnandi lamatshe. Isobho lamatshe? Angikaze ngizwe ukuthi kukhona isobho lamatshe, kusho umama. Kodwa-ke kumele ngifake into ukuze linongeke libe mnandi isobho lami, kusho isihambi. Hhayi-ke mina nginezaqathe mina, wabe esesinika isihambi umama, sasifaka ebhodweni laso. Esehambile-ke umama, kwafika nogogo wacela ukwazi ukuthi siphekeni isihambi eziko laso. Isihambi saphendula, ngipheke isobho elimnandi lamatshe. Elamatshe? Yebo, elamatshe, kodwa kumele ngifake into ukuze linongeke libe mnandi, kusho isihambi. Hhayi-ke mina ngino-anyanisi, wabe-ke ugogo esenika isihambi sawufaka ebhodweni laso. Hhayi-ke emva kwentombazanyana kwafika umalusi. Niyamazi umalusi ukuthi wenzani? Uyalusa, ulusa imfuyo. Wase esibuza-ke isihambi ukuthi siphekeni? Isihambi saphendula sathi, ngipheke isobho elimnandi lamatshe. Isobho lamatshe? Yebo, isobho lamatshe, kodwa kumele ngifake into ukuze linongeke libe mnandi, kuphendula isihambi. Mina-ke nginenyama nosawoti, babe sebekufaka-ke kokubili ebhodweni. Hhayi-ke isihambi-ke sababiza bonke ababesipha izinongo, sababela isobho laso lamatshe. Ah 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 ah, isobho elimnandi lamatshe, baliphuza bonke belijabulela. Ngubani obazi ukuthi isobho elimnandi lingenziwa ngamatshe? Yeyi, balithokozela bonke abantu bathi, lihle leli cebo lakho sihambi sethu. Yaphela-ke indaba yethu bangani bami. Ngiyathemba-ke ukuthi niyithokozele indaba yenganekwane yenu inixoxelwa uMaMji. Ilotshwe yashicilelwa yashicilelelwa abafundi bebanga lesibili. Sizobonana-ke ngokuzayo, hlala njalo wethamela izindaba zikaMaMji, nisale kahle.